Bantwana bamakhosi, senike naphuma yini naya esigangeni, naya abanye balibiza ngani leli gama, naya ehlane. Yes, ehlane. Nike naphuma naye ehlane. Waphuma yini waya noma esihlahleni noma ikuphi la uyakhona uyokhuleka nje khona. Mangithi mina uyokhuleka, ngisho ukuthi uzofika ukhuleke, yes, but uyonikela nje ngonikela ngakho, noma uzophatha something nje like ama-orange or sugar, or uphatha uju, noma ngabe yini lo ufuna ukuyiphatha, ufike uyibeke lapho ulokhuzi unikele ku-Mother Nature. Uke wakwenza yini lokho? Uke waphuma yini waya ey'ndaweni zamakhosi, waya endaweni wayoxhumana no-Mother Nature? Uke waphuma yini ukuya kuleyo ndawo uyokubona ukuthi uzobuya kunjani uma uye khona? Engizokusho ukuthi kuwe, uma ngabe izinto zakho zingakuhambeli kahle, zihleli ngisho noma ngabe zikuhambela kahle-ke, uyahamba uye khona. Kodwa izinto zakho uma zingakuhambeli kahle, usabathe ufuna ukulungisa kepha akulungi, awuthola ihlane. Uthola ihlane. Ihlane-ke elinye kuyenzeka libe ihlane ney'hlahla zikhona. Uye lapho kuleyo ndawo uye lapho ehlane uyobona izinto zenzeka, uyobona okuhle okuzokwenzeka, uyobona amandla emvelo, uyobona amandla okuphila, uyobona amandla amakhosi. Uke uphume nje uyehlane. Uma ufika ehlane lapho usahamba, uhambe ngey'nyawo, ungagqoki iy'cathulo. Yes, uma udilika nje mhlampe uhamba ngemoto noma udilika kuphi leyo ndawo leyo oyibonile oyikhethile, but awuhambe nje ngey'nyawo, uconnecte ne-nature, uconnecte nomhlaba, uconnecte, uhambe ngey'nyawo. Uma usufika lapho ubone noma isihlahla, ukuhamba uyoguqa lapho esihlahleni, ufike noma ungakhanyisanga ikhandlela, noma ungafikanga wakhanyisa impepho, cha, hamba nje uwuwe, ngoba umsamo wakho phela. Hamba nje uyofike ubeke, ufike kahle, ukhuleke kahle, ukhulume like ukukhuluma. Thina sike sibonge ngathi izinto siyithatha zibe serious, ukuthi uma ngikhuluma namakhosi kuyofuneke manje-ke ngikhanyisa ikhandlela-ke njalo, ngiguqe ngikhanyisa impepho. No, hamba nje uyokhuluma ngathi ukhuluma nabantu abakhona la, abahleli la eduzane. Ufike khona ehlane, ukhethe isihlahla laphaya, usondele eduze kwaso, ukhiphe ama-offerings lawo ozobe uwaphethe, ukhiphe, ubeke kahle ngendlela. Uyazi-ke endlondlo, uma ngabe ubeka izinto, ubeka nga-2, ubeka 1 ngapha kwa-left, ubeke 1 ka-right. Noma ngabe uconsisa uju lolo, ihani, uzoyiconsisa khona ngapha, uphinde uyiconsise kulo futhi leli side. Uma ubeka ushukela, uzofika ubeke ushukela, uphinde ubeke nangapha, noma kanjani, but engikwaziyo ukuthi okwenza ngapha ka-left naka-right uyakwenza. Ufike uma usuqedile bese uyayibika ukuthi ubani, bese uyasho ukuthi uze ngani, uzonikela ukuthi nje umhlabathi mawudle, umhlaba mawudle, imvelo mayike ihle, ngizonikela ngalokho engikuphethe, kunakho enginiphathele kona. Bese uyaqala-ke manje usuyakhuluma-ke, uthatha isandla sakho saka-left usibeke la esibelethweni sakho, kwi-womb, nothi kwisisu, nothi esiswini, kwi-womb. Nalesi saka-left, saka-right usibeke phezulu. Bese uyaqala kuyakhuluma nomama wethu, umama uNomkhubulwane, umcele ukuthi maka-remove konke ukungcola, maka-remove izinto ezikubambezelayo empilweni, maka-remove ubuhlungu owake wabuzwa empilweni yakho, maka-remove la izinto, uzisho lezi zinto lezi ukuthi akazi-remove, and ungakhohlwa ukuthi aka-remove inhlupheko, maka-remove ukucindezeleka kwezomnotho emalini, maka-remove ukucindezeleka kuphi nakuphi nakuphi. Uzothi uma usuqedile, usuthi manje uyafaka, khumbula lesi space leso sikhiphile, ukhipha zonke lezi zinto uyikhipha, buyisa phela. Usuyaqala-ke manje uyabuyisa, uthi mama ngiyacela ufake impumelelo kimi, ufake umnotho kimi, ufake ini, usho uthi ngicela ubuyisa amandla ami ahambayo, ngicela ubuyise ubumini uqobo, ngicela ungibuyisele amandla emali, amandla omnotho, ngicela ungibuyisele naku nabantwana kumanje abadlile ekhaya, ngiyacela ukuthi ungithenge
ubathengele isinkwa sabantwana, abantwana i-transport ngicela ukuthi ubathengele ubakhokhele i-transport. Ngicela ukuthi imoto yami angiyikhokhile installment, ngicela ukuthi indlu angiyikhokhile, ngicela ukuthi mawungikhokhele. Zonke lezi zinto uzenze ubambe la esibelethweni sakho, ubuyise amandla akho. Usho futhi ngicela ubuyise amandla ami, ubuyise amandla ami owangipha wona, enangipha wona ngiphiwa amakhosi, ngiphiwa umkhulu omkhulu. Mawubuyise amandla ami. Uyazazi izinto ezikuxakile, qala uremove kuqala konke okubi nokungcola zonke izinto ezimnyama, obumnyama uremove. Isibeletho sakho siyalayisha, siyagcwala, sigcwale konke okubi lokho odlule kukho, sigcwale ngisho usizi lolo lukuphethe kumanje, sigcwale sithi awusakwazi ukureceive izinto ezinhle. Bayafuna ukukulethela kodwa abakhoni ngoba manje isibeletho silayishile la, sigcwele. Remove bese uyabuyisa. Ngikho lokho engikushoyo ukuthi mawusuqedile usuyabonga, ususuka lapho-ke usuthatha lesi sihlahla leso seduze naso, usuyasibamba ngezandla zakho zombili, noma uyasihaka noma uyasibamba, uyakhuluma, uyabonga konke okuhle, ubonga bakwenzele kona, ubonge konke ukuthi ufikile la, ngadibana nawe, ngadibana nemvelo, ngadibana nobani, nomama wethu ukhona la, uyangizwa. Amakhosi wonke abusayo la ayangizwa, amakhosi, umkhulu omkhulu, umvelinqangi, ubani. Uyaqeda lapho usuyabonga, usuyashiya-ke, uyahamba ubuyele emuva. Uwaphathe futhi indlondla amanzi ukuze amanzi azokulekelela ukuthi lapho unisele ngawo, noma unisela leso sihlahla, noma amanzi amancane nje uwathele, usho ukuthi hhayi, khula sihlahla, ukhula ungenzele okuhle, ungikhumbule kukho konke engikucelile. Bese-ke uyaqeda. Mawusuqedile usuthatha le nhlabathi le kade uguqe kuyo, uyaguqa, ngithi uguqile enhlabathini noma ikhona inhlabathi ekhona lapho notshani lobo, usuyabuwola, ubuya nabo. Usuzobuya-ke endlini mawusuyolala bese ugeza ngabo, ufake la emanzini inhlabathi leyo namatshenyana amancane, usuyageza ngawo, uyageza. Qedile konke kunjani, ku-right. Usuyahamba ubuze ukuthi iphupho lizothini, ubheke ukuthi kuzohamba kanjani. Zindlondlo, ngiyabonga.